Sanibonani guys, igama nginqabile niphathele amazwi la ekwababa ngomhla ka-23 July. UZwelakhe-ke uphume engayiboni ngisho indlela yokugoduka ekhaya phela iphuma kuloya muzi wesangoma. Ubehamba ephuthaza ubala, igate ulivule eqhaqhazela guys. Uthe mephumela ngaphandle, hey ubediyazela indlela yonke bengaze ufunge ukuthi uphuze utshwala. Uthe membona ubaba uRadebe esesemotweni bakithi, hhayi wabona ukuthi ngeke indodana ngathi ayikho right. Wavula isicabha waphumela ngaphandle. UZwelakhe belokhu ethi kubonakala ukuthi ngisho nokuphefumula kuphefumuleki. Umane nje wathi ubaba uRadebe ehlisa umoya ndodana. Kulungile, yabona nje omkhize okhabazela yibona abakulethe kulo muzi lo. Noma yini oyitholile mntanami ngiyacela wehlise umoya. Angene emotweni uZwelakhe. Ayi ubaba uRadebe afase i-seatbelt, kubonakala nje ukuthi uyasaba-ke manje ukuthi uZwelakhe uzodrayiva kanjani ephatheke kabuhlungu kangaka. Uthe nje qeda ukuyifasa i-seatbelt, naye-ke uZwelakhe wafasa eyakhe. Kubonakala ukuthi usibambile isiteringi kodwa indlela guys akayiboni. Umane nje wathi khululeka nje ndodana, thatha isikhathi sakho ungatatazeli. Musa nje ukuxhamazela, khululeka wena siyahamba sekhaya. Wadrayiva uZwelakhe, udrayiva uvika imoto uZwelakhe akasashayova loko ubaba uRadebe uyasho ukuthi oho kwaze kwamphinda-ke ngoba phela usanda vele ukuba involved kwi-car accident. Ukudrayiva kabuhlungu nje kaZwelakhe kumane kwamvusela amanxeba naye ngokwakhe. Hhayi bafikile-ke kodwa ngokuphepha-ke endlini le kaMkhize. Uthe nje sehambile-ke ubaba uRadebe uZwelakhe wadicayida ukungangeni endlini, wancamela ukulala emotweni kwaze kwasagolokoqo elele emotweni. Yoh! Isisebenzi-ke salapha endlini-ke simbonile ukuthi hhayi ngathi akangenanga endlini. Sashaqeka futhi ukuthi hawu lo muntu angafika apake imoto phambi komnyango wasekhaya elikhulu, ajike futhi angangeni ngoba kutheni. Wagijima wayotshela kumambokazi ukuthi lalela indodana yakho ibuyile, nansi la ngaphandle ayingenanga endlini ilala emotweni. Hayi, umambokazi-ke umane wathatha ibhayibheli u-girl wafunda ibhayibheli cause uyakholelwa ekutheni-ke noma yiziphi iy'nkinga ey'khona, ilizwi-ke likababa uNkulunkulu liyohlezi liyixazulula. Guys, uZwelakhe-ke uhambile-ke wayobona uBahumi. UBahumi-ke namhlanje nje bekade engabambeki naye, kuwusuku olukhulu loku-celebrate-a i-birthday party kaTolofelo. Hhayi, ushilo wathi isithandwa sami ngiyazi ukuthi zidlule ey'ntweni ey'ningi, kodwa bengicela bandla namhlanje ufike ephathini kaTolo. Ngicela nje ukuthi ukushaywa umoya nje usuku olulodwa uphume kuzona zonke le y'nkinga ezikukhungethe. Wavuma uZwelakhe wathi khululeka ngizofika ephathini. Kanti hhayi njengoba nje ethi uzofika ephathini uzomane aye ephathini, kuzomele kube khona into ayilungisa nonina kuqala before aya khona ephathini. Guys, umfice kahle umambokazi esafunda ibhayibheli, wamane nje wama wathi phuhle ubhuti. Umambokazi washo kuqala wathi hhayi, ungitshelile usisi lo osebenza le ekhaya ukuthi ulale emotweni. uZwelakhe wathi nje nya, wathi lalela la khabazela, noma yini odlula kuyona akumelanga uyijezise kangaka. Wazithulela uZwelakhe. Nanesibindi-ke sikamambokazi usambiza ngokhabazela umntwana, ngisho esetholile ukuthi-ke yena kahle kahle akazalwa khona kaMkhize, sonke lesi sikhathi yena ulokhu emthakazela ngesibongo sakhona. Anyway, asikho lapho. uZwelakhe uhlale phansi-ke. uZwelakhe-ke ubuzile ukuthi mama, yingani wawungafuni ukuyisondeza emndenini wakho wakambokazi? Hhayi, wambuza-ke ukuthi uthathaphi-ke manje lo mbuzo. Wathi cha, ngifuna ukwazi ukuthi kungani wayiqhelisa eduze kwabo, wajike wangasitshela lutho thina. Yini le nixabanisa ninomndeni? Hhayi guys, wathi indaba babo bangizwe lokufaka lo mqondo. Wathi makhuluma iqiniso, ngifuna iqiniso mina njengamanje lonke, ungashiyi lutho, ngitshele konke. Wathi angazi mina ukukhuluma ngani, khabazela. Wathi kuyacaca ukuthi awusoze wangitshela lutho vele wena, khuluma nawe kufana nokuthi nje ngithela amanzi emhlane wedada. Wathi hayibo, Zwelakhe ukhuluma ngani? Wathi wena ma uney'mfihlo wena ma,
ngifuna ungitshele zonke iy'mfihlo, yabona lezi ezimnyama, ngifuna le y'mfihlo ezimnyama ngitshele zonke. Hayi bo, uMambokazi wadideka, uZwelakhe wamane wamduba wahamba. Hhayi uMambokazi wamlandela elokhu ethi khabazela khabazela. Kubonakala nje ukuthi uZwelakhe nawe uyanqena ukuthi ayithi bhadla indaba yokuthi kutholakale ukuthi akayena wakaMkhize, akazalwa ubaba lo ekuthiwa uKhetho wakhe. Manje ngoba phela noMambokazi uzombuza ukuthi uze uzwe lokhu kuzwe ngoba, uye noba lapho, uthunywe uba. Cause vele usayingane phela, akumelanga engabe uthathe iy'nqumo ey'ngaka emncane kangaka eyedwa, kungekho umuntu omdala omzali njengaye nje uMambokazi. Bekumele ahambe naye ukuyohlola kodwa wahamba yedwa, ngimbala ubaba uRadebe ngoba usale emotweni. So manje bazombuza ukuthi ubani okutshele lokho, utshele ba ukuthi uyahamba wena uye esangomeni, usuqhamuka nje usuzongitshela ukuthi wena awuzalwa la kaMkhize. Yimina unyoko, utshele uba ukuthi uyihlo ubani ngoba phela imina owazi uyihlo njengoma wakho wakuzala. Yabona nje kusakuningi impela uZwelakhe akumele akuchaze, yingakho akhetha kona ukubaleka kube uyena unina omjahayo. Ngcono kube uyena uMambokazi olugonyuluka lonke iqiniso kunokuthi-ke yena eyingane ambuze ukuthi kahle kahle uyise ubani. Yoh, kwaze kwanzima but anyway guys, asithembe ukuthi ekugcineni ithumba lizoqhumbuka. Ingane izazi ukuthi izalwaphi ukuze ikwazi ukulungisa izinto zayo ngendlela efanele namabhadi athi ukuhlehla bakithi. Yo, ngoba hayi siyambona umfana, hayi ziyamnetha imvula, hayi kancane. uMandla-ke yena bamshaye nge-restraining order. Bekade-ke esethi uya kwiphathi kaTsholofelo engamenywanga. Wamkhuza umngani wakhe wathi, wena uyabaharasa la bantu, uyabona ukuthi abakufuni eduze kwabo kodwa ulokhu busy ulandelana nabo. Uthumela ngisho uTsholofelo i-birthday gift ekuseni ngovivi, uyabona kahle ukuthi uphuma endleleni. Hhayi, wagqoka ubhuti washaya ileda wafaka isigqoko wathi uya ephathini yena. Hhayi, akabangesaki leyo phathi, uhlangatshezwe nje i-restraining order ilethwa yiphoyisa uqobo lwayo. Kwathiwa akayisayine, meke waphinda wabonakala nje eseduze komndeni wakaMtawunge-ke ozobe-ke esekhalelwa wozankosi ezandleni engene ejele. Guys, asithembe-ke ukuthi-ke kampela uzowulalela-ke umthetho ngoba okungenjalo akazulahlekelwa nje ubahumi kuphela, uzolahlekelwa-ke ngisho nayimpilo yakhe-ke ekhululekile la ngaphandle. Bekaphinde akhululeke la ngaphandle, abashazi emgaqweni, agibele isithuthuthu sakhe lesi asithanda kakhulu. Uzobe sesejele nje kalula kanjalo ngenxa nje yokuthi ufuna ukulwela intombi engasamthandi. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Bathela Mazwibela ekwababa ngomhla